Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yabona ngisusine uyistar. Uyistar usine. Usine nje ubuze umpilo ukuthi iy'ngane zami uyayithanda yini. Hayi, social media. Nange usine. Nakuthandwa nesithembu kusuke kunje. Asibuyele-ke kwinto ekhulunywa uSine noMpilo uma sengichaza kule nto engisho kwi-previous video ngey'ngane zakwisithembu, ama-siblings kaSine. Okunye-ke guys, okwesi-44, okwesi-1,000,000. Ngisesayidini laSine beze beveze i-version ehlukile kaSine. Ngaphandle kwalokho-ke uma kuthi uSine ubalethela imali, abaqhubeke bemholela imali. Nakhu-ke guys, uSine ubuza uMpilo ukuthi iy'ngane zakhe uyazithanda yini. Uthi hhayi ngoba ubona ukuthi akazithandi, ukuthi akaze ayibiza-ke iy'ngane, shuthi egcekeni uyayibona nje ukuthi uMpilo akajwayele ukubiza uThando noPapa lo. Ngicabanga ukuthi bawu-2, uBoy noGirl. uThando yilo ohlala nomamkhulu, mase kuthi umfana ilo ebesimbone ku-season 7. Kodwa phela naye uMpilo usayingane, sengikhohliwe iminyaka yakhe, kodwa akamdala ngalolo hlobo. Angiboni ukuthi uSine into enjalo kufanele ayinake kuMpilo. Ngicabanga ukuthi kungaba abazali la engabe khona hlampe uphosa iso-ke ngoba abantu abadala okuwogogo balezi y'ngane. Okunye-ke guys, yekani lento yokuthi nithathe nje into encane ngoba nakhu ishiwo uSine sengifuna ukuthi niyenze ihaba ngoba nje ukugxeka uSine sekusemqondweni wenu. Beze beveze i-version ehlukile kaSine. Hey guys, ukuthi sifisa ngathi ngabe khona abantu abanolwazi okudlula lethi beke benichazele ukuthi why sifuna ukuthi beveze i-version ehlukile kaSine before simjudge. Okwamanje-ke bayeza ne-storyline bebekha phezulu hlampe ukuthi uMpilo akayijwayele-ke iy'ngane zikaSine. Kodwa masibheka vele uThando usesi-park, uPapa lo, uBoy yena uhlala nobaba wakhe. So angisiboni vele isikhathi, uMpilo futhi use-university, isikhathi shuthi ney'ngane ngabe sithola nini, yabo ngaleyo ndlela. Kodwa kubantu abadala ngabe sekunakeka ngoba uyashesha ukubonakala umuntu omdala ongayithandisisi ingane egcekeni, ohlukanisa iy'ngane. So lo mbuzo kuMpilo nje, hayi into engase siyayiziba. Ake ngikhulume-ke ngale video la engithi khona izingane zakubo kaSine zimbuka kanjani. Angi-undermine uSine, angisho futhi ukuthi ubhuti wakhe lo esimfanisa naye ngezenzo ungcono kunaye, cha. Izinto asebey'bekile nendlela abenza ngayo nange-show eveza ngayo eyenza sithi maybe isizathu sokuthi iy'ngane lezi zakaSine zibuke uSine ngaleliso ingoba i-TV show isiyenza kanje. Ngisaqhubeka-ke kwindaba kaSine nama-siblings, ukuthi indlela uSine asavela ngayo abakavezi into ehlukile ngayo noma uSine imizamo yakhe-ke engcono. So yilokho okwenza iy'ngane zakubo kube nalokho ukuthi ngathi zimbukela phansi uSine ngoba hlampe babuka ukuthi mdala ukunaye, kodwa akakahlanganisi kahle izinto, akakabi nento ayenzayo eqondile. Angiqondi uku-undermine uSine, ngiveza lokho ukuthi yisiphi isizathu labantwana bakubo esingabe sibala hlampe laba abalandela yena okuwuMpumelelo, uLwandle, uMpilo, naye futhi engathi uze uzizwa ngaleyo ndlela unokuzenyeza. Kodwa-ke beze bemsize uSine
Ilana-ke siyobona ukuthi khona-ke hhayi-ke akafuni ishintsho. Laba abasezobala ukuthi utshwala, abafana, nani nani, ngizoyisho lento futhi ngizolobo angizukukhathala, beze bemsize uSineya sibone ukuthi yini abayenzile. Nathi-ke sosho ukuthi okay. Okwamanje nje hhayi. Yo, ubani ofonayo?